Iningizimu Afrika ibungaza ukuzalwa kwentando yeningi kulonyaka kuhlangana iminyaka engama-29 iningizimu Afrika yathola inkululeko yize kusenezinselelo ebhekene nazo. On Freedom Day, not only do we celebrate this defining moment of our nation's long journey to freedom, but we also reaffirm our shared commitment to the promise that this momentous day in 1994 gave to all our people. uRamaphosa uthi uhulumeni wenza imizamo yokuhlinzeka ngezidingo kodwa uvumile ukuthi usemningi umsebenzi ohlalele uhulumeni. We have still much more work to do. Poverty, unemployment, and inequality still define the lives of millions of South Africans today. INorthwest phakathi kwezifundazwe ezithwele kanzima ukuhlinzeka izakhamuzi ngezidingo. Our country has been hit by a number of crises: political, global, financial, social, and economic shocks, worsening also natural disaster shocks that we have gone through. uRamaphosa uphinde wabalula inqubekela phambili uhulumeni aseyenzile ekulweni nokucishwa kukagesi. We will soon experience the impact of unprecedented investment that is being made in new power generation. Uphinde wanxusa izakhamuzi ukuba zilwisane nesihlava sodlame olweyamene nobulili.